Oyitshela. Ya, yafaka lonke mfana umswati. Yathi iyangihlupha le nto manje. Yini ekuhluphayo? Kubangelwa yini ukuthi Sathane noJesu they don't pour water? Uchaza ukuthi abathelelana amanzi. Mhm. Phela sithi izulu awukho umfula ongahlokomi. Yabo kuchaza ukuthi lokho umndeni uyalwa. Futhi uJesu noSathane bala beze bedlulela njengozikalala nongizwe asthmatical mchunu. Mina into engiyibonako wena la into le yenteka lapha. Usho ukuthi lo kaJesu lo kaSathane lo kwakuhlakaniphile kunoJesu. Yeah. Kwavele kona kwaba yiphara. Yeah. Wantshontsha le mali kweta nayo namhlabeni. Manje ngiko uJesu asasaba kubuya lapha emhlabeni ngoba akanayo imali. Oh, kushuthi Mangafika la emhlabeni angenamali. Yeah. Ngeke simbone ukuthi nguye. Oh, sabe ukuthi izofika lana engesenalutho. Angenalutho. Yabo ngoba kusho ukuthi wayithatha yonke uSathane imali. Ubona ngani? Akekho umuntu okholwayo ondlula umuntu ongakholwa ngemali. Kanjani? Ngizokubekisela nje. uCristiano Ronaldo uya esontweni? Akayi. Kopha ukhona yini umfundisi odlula uCristiano Ronaldo ngemali? Akekho. Umnikazi weSundowns uya esontweni? Akayi. Ukhona umuntu ohlula yena ngemali? Akekho. Lo muntu ofana nawe lo ucula lepheshela uthi uya esontweni? Akayi. Akanayo imali? Unayo. Wena uya esontweni? Angiyi. Ho. Imali ikhona. Oh madoda. Hey, mhlaba. Sithi namasonto nihamba nesonto.